Baba Dlamini, siyabonga kakhulu bantwana benkosi for tuning in. Sibonga kakhulu uNkulunkulu for taking your time. Niyazi nani ukuthi ngini appreciate kanjani. Buka zonke lezi zinto lezi, it takes money. You buy data, you pay Wi-Fi, so nothing for mahala. So siyabonga kakhulu bazalwane for always making a time ukuthi nibe nathi khona lapha enkundleni zokuxhumana. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane. Before we start, can we just pray nje bazalwane nikhona nani lapha emakhaya and then singene engxoxweni yethu yanamhlanje. Don't forget this man outside. Yes. Baba egameni lika Jesu siyabonga uNkulunkulu wethu oyingcwele, uNkulunkulu wethu ophilayo, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Dumo lwakho maliphakame njalo uNkulunkulu wethu oyingcwele, ngegama lika Jesu, nangomsebenzi wakho omuhle owenzayo. Sinakho nokuzibonga konke kungenxa yodumo lwakho senzela wena. It's all about you in the name of Jesus Christ. We pray, mighty Father, uNkulunkulu ukuthi nangayo lengxoxo uzithintele abantwana bakho. uNkulunkulu wethu oyingcwele kulabo ekumele ifinyelele kubona. uNkulunkulu wethu namandla yenza umusa. uNkulunkulu wethu oyingcwele ifinyelele kubona bayithole. uNkulunkulu wethu namandla onke ushintshe nezimpilo zethu, ushintshe nezimpilo zabantwana bakho for your glory. In Jesus' mighty name, amen. Amen. Namhlanje bazalwane sinaye umfundisi ubaba mfundisi Umbatha all the way from Soweto. All the way from Soweto bazalwane sinaye khona la for the first time. Sinaye la dala ngihlezi ngimbiza ngimcela ukuthi siyacela uzo sicontributela lokho inkosi engakubeka enhlizweni yakhe. Namhlanje inkosi size yasenzela umusa ke sinaye la namhlanje. Ngicela ukuthathela lithuba ngibingelele kubaba uBaba Umbatha. Siyabingelela kakhulu baba egameni lika Jesu. Asibonge Dlamini. Finally ngomusa kaNkulunkulu. Here we are. Siyabonga kakhulu. And bazalwane behind the scene kunanomem la naye ukuthi hayi uyafuna ukubuza something naye wamukelekile. Ngicela ukukhuluma nje lapho kancane ubingelela abazalwane emakhaya nje just ukuze ukuthi nawe ukhona khona la. Ngiyabingelela abazalwane ngegama lika Jesu. Sikhona e-studio kuzolalela lokho ubaba uNkulunkulu akubekile enhlizweni kaBaba uNdaba. Siyabonga kakhulu. Amen. Amen. Bazalwane sizokhuluma la. I would like us to talk about deliverance. Baningi abantu okanye ake ngithi ngibone comments amaningi ukuhlukana kwawo amanye wawo, abanye abantu bayidispute into with deliverance, and some of abanye bakholelwa ukuthi khona into with deliverance, uNkulunkulu uyasebenza ngayo. Abanye impela banayo ukuthi nje hayi ngeke, kodwa ke abanye futhi beyikhulumela bona abantu abasizakele through the gift of deliverance. But nje before that ngicela ukuthatha leli thuba leli nginikeze ubaba Umbatha mhlambe for the sake of umuntu oqala ukumbona mhlambe nje asiphe introduction nje kancane bese singena esihlokweni sethu. Sibonge. Sibonga kakhulu Dlamini. And sibonge kakhulu nginibingelela wena nowakwakho. Egameni lika Jesu. Bingelele also abalaleli, all the viewers, the supporters who are supporting this ministry that we are doing. We asifuna ukusho ngasho futhi ukuthi you're one of the people that whom God has raised go media space. Amen. More especially to proclaim the gospel. Because it's all about the gospel. And it's all about also reaching out to many people who are seeking for answers. Because the truth of the matter ukuthi baningi abantu abafuna impendulo ngento eziningi mhlambe ezingakhaveki kwesinye isikhathi emabandleni. Abanye imibuzo that are personal. They are going through stuff. People are going through stuff. So much. So when you create such platforms like this, kusiza abantu abaningi
more especially nabanye abanembuzo bayaphenduleka, nabanye abadinga usizo bayasizakala, because the truth of the matter ukuthi asifuni kuza abantu abazalwane bawelele ezandleni ezirongo ngenxa yokuthi usizo alitholakali, ngenxa ukuthi ulwazi alukho. Bagcina sebe opta to go to affiliate also to other occultic practice, and angeke ubasole if we don't avail ourselves, the service is not there. So sibonge nje ukuthi namhlanje silana more especially ukuthi sicubungule sibonisane, and then sicushisane la sicushisana khona. Yeah, mhlamba uma sikhuluma ngelokuzani ngenkonzo ye deliverance inclusive bazalwana emakhaya, uma sikhuluma nge-deliverance mhlawumbe nje just ukuyi-build apha, uma sikhuluma ngenkonzo okanye nge-ministry deliverance mhlawumbe singathi sikhuluma ngani? Yabona i-deliverance, let's take it simply from kuma translations okanye kuma the dictionary on its own. It's an act for ukwenzela ukuthi ukhulule, to set free somebody, and also abanye abantu you'll find them ukuthi ba in bondage, and njoba bekuyi bondage they also need this service ukuthi batholakala ukuthi bakhululeke. So I'll briefly say ukuthi deliverance, it's when you set somebody free from certain powers of bondage, the bond that lo muntu lo yasuka abhekane nayo ngaleso sikhathi. Yes. Because I believe mina ukuthi there is a spiritual deliverance and a physical deliverance as well. Moses, when he went to Egypt, wayodeliver abantwana bakwa-Israel physical, and then come inkonzo kaKristu delivered people spiritual. That is why now he gave also us ukuthi cast out demons, clean the leper, heal the sick, raise the dead. You see, so when we talk about that, kuningi embuzo eminingi engicabanga ukuthi namhlanje eminye izophenduleka. La sikhona umoya ingcwele asisiza khona ukuthi siyiphendule, ngoba the truth of the matter ukuthi deliverance is there, and it's part of the service, and when we deny that silimaza abantu abaningi. So thola abantu bethu sebehamba izangoma, inyanga, sibuza ukuthi kanjani, why? Ngoba bashiya uJesu. Abantu bayagowisha, abantu they are facing challenges out there, and abantu they are seeking for solution. Lento Dlamini mhlawumbe sengande kakhulu ngokulongikhuluma, kodwa lento le yokuthi umzalwane mayegowisha bese sithi thandaza, hamba uyothandaza, hamba umzalwane ayothandaza, abuye umzalwane athi sengithandazile kodwa na inkingi imile. Yabona, bese sithi awuthandazanga sithi discourage abantu abaningi. Kanti uma singakhona ebandleni kaNkuluNkulu uku-identify iziphiwo ezahlukene ezisebandleni, sikhona ukuyisebenzisa, sikhonzane ngeziphiwo, ngoba iBhayibheli lithi sikhonzane ngeziphiwo. Sikhona ukuthi lezo ziphiwo lesi sizisebenzise ngendlela, without criticizing one another. Yabona, ungasho ukuthi uma laba benza deliverance and healing kuthiwa yilaba ama demon nezifo, kuthiwa laba ama motivators, yabona, ama prosperity preachers, laba we need to balance the gospel. Let's say for example, if uNkulunkulu unike lo munye the gift of healing, yabona, asike embrace lo, sikwazise sik accommodate ebandleni kaNkulunkulu as long as it's biblical. Then if it's biblical, then we embrace that. But if into
does not confirm what is the scripture says, or what the scripture agrees with, then asihlehle kulokho ngoba sikwazi ukuvelaphi. Kodwa if uJesu uyena othe cast out demons, I mean amademon awahlala esihlahleni. Yeah. Yeah. Hlala ngumuntu. Angena emntwini. Yes. Alisebenzi idemon umoya phela. Imoya. Alisebenzi ngehlahla. Kuthiwa yabona lesihlahla nje obusibona sishaya kanje nali idemon liyanyakazisa isihlahla. Liyanyakazisa isihlahla. Idemon lisebenza ngomuntu. That is why currently in this in everywhere in countries we've got people who are proud to call themselves devil worshippers. And they come to churches. And mission yabo has not changed. Yeah. It's the same thing usatane ku John chapter 10. A little Bible, the thief came to what? To kill, to destroy. And to what? To steal as well. Yabon? So it's the same thing. It's the same setup. Yabon? So those people, they join voluntarily also to that kingdom, the kingdom of darkness, and become the agents and the worshippers of that kingdom. So hence now, uthola ukuthi bayabathola abanye abantwana bakaNkulunkulu vele who are not living a holy life. Yeah. Who are not living right. So uthola ukuthi ezinye izinto umntwana kaNkulunkulu uyiphilela a dodgy life. Uthola ukuthi sebeyakhona ke ukuphonsa ezinye izinto. What I'm saying here, I'm talking about something that we have experienced in many times, long time ago. We have experienced conducting a service where country manifest imimoya. And then you tell abazalwane, pray, mzalwane angathandazi. Suku imoya ivele ingene kulo. Akhali, yabona into ezinjalo. It sounds like a joke, but it's a reality. It's a reality. It's a reality. Ukuthi sinokuyidispute lento sometimes. As ngeke ngahosta omunye umfola othi be satanist. Yeah. Ngabona some of the comments from abazalwane. Yeah. Bathi beyidispute into ayishoyo ukuthi ayikho lento ayishoyo unamanga. Ngibona ukuthi shuthi bakhuluma kwi dimension yokuthi shuthi ayikho into eyisatanist, shuthi ayikho into eyisatanism, while umuntu ekhuluma so shuthi lento yonke lento ayishoyo ingamanga. Ngikubize ngenhloso for this subject okanye for this topic because ngiyazi ukuthi umuntu uNkulunkulu akuphile kulenkonzo yokuhilisha abantu abagulayo, healing and deliverance. Ukuthi ke mhlambe ke sizoyixoxa ngoba vele into uyayipracticalize even nasesontweni. Yazi Dlamini, whatever that you are saying right now, as a minister of deliverance or as a minister of the gospel, let me put it that way, correctly. Angeke uphendule impendulo zabo bonke abantu. Most unfortunately. And angeke uapprove ibo bonke abantu. And what I've learned and what I've experienced in my walk with the Lord, I mean, I'm over 30 something preaching the gospel. Ya umunye ngazibuza iminyaka yami ingakanani. Yeah. It tells. Yeah. So kule minyaka esengibonile, many Christians and many people and many men of God are the ones who are making Christians bakhona ukuhlubuka bagcina sebeyinyangeni because of the wrong information they are posing to people. Ukudenya ukuthi they are satanists, you are denying ukuthi uSatan akekho. And when you deny ukuthi uSatan akekho, you are denying what is written in the Bible. Ngicela ukuthi ubheke izwi likaNkulunkulu encwadini yaba Second Corinthians. Yes.
chapter 11. 2 Corinthians. Yeah, chapter 11, uverse 14 or 15. Okay. Sibuka ukuthi lapho uma bethi abantu usathane ukuthi ubheke kulezo zinto lezo sizobuka izinto eziningi lezi ezikhulunywa uPaul lapho. Yes. Ngicela mase uyitholile ungifundele yona. Just nje ukuthi mase start doing this introduction before siye entweni eziningi. 2 Corinthians chapter 11 verse 14 and 15. 14 and 15. Yeah. Akumangalisi Yeah. ukuba uSathane uqobo Yeah. uziguqula ingelosi yokukhanya. Usiqhula ingilosi yani Yokukhanya. yokukhanya. Meaning Paul is clarifying something la ukuthi beware, the devil is there. And he can tend to be uyakwazi ukuthi aziguqule ingilosi yani yokukhanya. That's number 1. That's fact number 1 ukuthi uSathane unjani ukhona. Sesibheke lapho ukuthi uSathane wenze njani ukhona uSathane. Ngiyakhona la ngiyakhona qhubeka. Verse verse 12. 15. Oh, I mean 15. Oh, okay. Ngakho ke akuyinto enkulu uma nezikhonzi zakhe. Okay, uma nani Izikhonzi zakhe. sekuphendule lo yambuzo lo yana abathi abantu ayikho isatanist. The guy that you invited othe uyisatanist, wayeyisatanist. Yes. Wayeyisatanist. Then suphendulile akumangalisi ukuthi nezikhonzi zakhe zikhona izikhonzi zika Satan. Yazi yenze njani? Nezikhonzi zakhe ziziguqula izikhonzi zokulunga. Ziyaziguqula izikhonzi zani Hey, zokulunga. Meaning they are disguising also. Yabona? So into umoya ingcwele engimthanda ngayo afike ku9 gifts of the Holy Spirit. Enye element ayayifaka engibona ukuthi ibalekile abazalwane they are neglecting bagijimela kulezi ezinye zama miracles na yonke into but neglecta this one, the discernment spirit. Hey, my God. Once you lack a discernment spirit you can speak anyhow. Sure. Once you lack a discernment spirit you can be ignorant ezintweni zenzeka within the country. Asibuyele la futhi kulelo angeke sibuyela kule ukuthi bathi akekho isatanist. Yes. Ezweni lakithi la there are people like South Africa. Yeah. They've endorsed ibandla lema satanist. Kulelizwe le South Africa, it's no in Africa I think siyathi phambili ukuendorsa satanism, legalizing a satanic church like South Africa. So you tell me ukuthi then lelo bandla linabantu abakhonzayo, you are ignorant. Hey, my God. There are people who are going to those churches. And what they are doing there, they are worshiping the devil. And what they are doing there, they are practicing whatever the enemy over influence angazo kanye ama assignments ka Satan. You see, abazalwane, they are not exposed sometimes. That is why eyintweni eziningi ezenzakalayo ngaphandle. You go to school, Satanism is there kubantwana. I went to another school, a school where everyone was collapsing. Children, young children, not only high schools, young children, collapsing in the school. I was called ukuthi impostor isicela ukuthi uze uzothandazela abantwana esikolweni. Let's say for example ngithi mina hayi akekho uSathane. Hayi ba hypnotize you. Hayi banenkinga nje ba disturbekile mina ngoba nayi into eshiwo bazalwane umuntu ephethwe emoya bethi usadisturbekile nje kancane udisturbekile. Hey, uSathane ukhona nezikhonzi zakhe zikhona. And our children out there, some of the children out there in the schools, they are possessed. And they need help. So if we neglect, that is why we are not becoming effective with the gospel. Because
uJesu bengeke ethi cast out demons engekho amademoni wakasta kuphi amademons ehlani wakasta esemntwini amademoni and then you cast them because why foneke lo muntu you set the captive what free yabo wenza the same thing uJesu ayenzile inkonzo uJesu ayenzile Jesus did deliverance usho no Jesu ukube besesekhona bebezothi uJesu uyakhumbula bethi iBhayibheli lithi abanye bathi ukhipha amademoni ngenkosi yamademoni uBeelzebul yeah it's the same thing It's the same thing. you know Dlamini ngengathi ngeninye ilanga sontweni ngathi if uJesu kule scripture lesi uma eninda ekhafulela amathe phansi ezo ethi impumputhe wayininda wenza udaka ngithi wayininda iBhayibheli li clear la wayininda emehlweni wasethi uJesu azange athi vuleka amehlo but uJesu wayinikeza instruction hambogeza echibini laseShiloh wahamba lo wayegeza mayebuya wabuya senze njani ebona yabona and iBhayibheli is licacile ukuthi lo muntu wazalwe ngenza njani engaboni but do you know ukuthi if uJesu bekenza wenza namhlanje bekuyile generation yamanje engakholwa le generation le criticizer noma ingena information inga experience anga into eyiningi I'm telling you uJesu was going to be named an occultic Madoda. and ubezo sine generation la khona esibuka ukuthi generation iactor njengabafarisi Yes. because abafarisi labana bakhalela usuku ukuthi hawu angaza avula amehlo ngosuku lwesabatha ngosuku lwesabatha isoni lesi asimrecognize uNkulunkulu yabona uthi lo mina ukuthi isoni noma yini mina ngikwazi kunye ngikwazi ukuthi bengaboni manje sengiyabona manje so injalo ke nalenkonzo le ye deliverance Dlamini ngisaphinda futhi baningi abantu sibaluzile la ikholweni sabaluzela kuyinyanga because the service is not there and we are saying yes uJesu the power in the name of Jesus but we are denying the same power yabona and inhle kabi lento mina sengibonile angithi sengihambile mina ngifundile mina Dlamini ukuboqala kwami mina was a footballer before yabona angiyimuntu oyidlalela ibhola angingeni nokungena nje esonto ngitshele ngendaba yesonto angiyibalekele ekhaya babe ikhonzela eZayoni yabona and ngangiforced ukuya esontweni kodwa ebholeni bongeke ungiforce ukuthi ngiye ebholeni Yes. ngoba bekuyinto engiyithandayo passion yami Yeah. so when I got saved hayi kuyesontweni ngiyakubala lokho kwesontweni ngoba sasiye nje eZayoni siyele ogogo nomama ukuthi singabushayo yabona kodwa inhliziyo isebholeni kodwa when I got saved mina I'm the son to the late NJ Stall so when I got saved ngafollowisha now imvuselelo Yes. yabona la iSoweto bengikhona ukuthi ngihamba imvuselelo angithi singabazalwane youth as a passion for Christ sinalo ukuthi siyafuna ukuthi sigcwele sifuna amandla sifuna amandla kaNkuluNkulu sifuna sitandaza yabona ukuzila ukudla hayi labazalwana manje abazokushaya ngokuzila ukudla mawukutshela ngefasting bazokushaya mawukutshela ngomthandazo bazokushaya emthandazweni nakhona ukuthi I know even noma you didn't pray Jesus has done it all sekukhulekela so you don't need ukuthi ukhuleke anymore sewakhulekelwa yabona of which it's ignorant it's being ignorant all those things so give me I remember attending a service ngendlala nje ngifuna ukubonisa Yes. I remember attending a service koMapetla ePhiri there was a revival hosted to Babu Ndlebende hosted to Babu Ralkhulela was young that time dala yabona ngoba 90s
So at that time, singabafana, I saw what God can do through this man of God. Ish. Ngiyakhumbula bamdlebende. Yeah, I saw people literally power. We experienced the power, the manifestation of power in a service. And we saw people being delivered. We saw the sick being healed. I remember one time, and there was a young child, ozalwe goqene inyawo, goqene inyawo. I'm not talking into engizwa bethi, ngikhuluma ngento engayibona, Into engayewitness. Ekhululwa umntwana. Yo. Bambamba lo mntwana lo uyibaba uNdlebende bathi ndimwayibonalisa. Bamdlebende ekhuluma naye athi uzobonakala amandla kaNkulunkulu. Babamba umntwana bamkhulula. Waqhaqheka. Bekhasta bathi you are a spirit. Sure. Wena esavala esibelethweni sagoqanisa izinto into edala uNkulunkulu wayinikeza iphelele wena ufuna ukuthi. That's when I learn ukuthi kunabanye abantu bethi bezalwa kodwa isitha sibe siphambanisile eswini. Should lento yamandla le ibonakala ematendeni umuntu uthothi mhlambe ngabe ubengakhona ukuhamba. Yazi ukuthi izinto eziningi njengalezi abantu bagcina bethatha sengathi is staged kanti they are reality of these things. No, yeah, you see abantu they believe whatever that they believe. Thina siwabonile amandla. Eish. And we are results experience amandla kaNkulunkulu. Kunamadoda kaNkulunkulu la uNkulunkulu awavusile. Yeah. Dala. Yabona, when we talking about this South Africa nje it was rich. More especially go babu Ngidi, go babu Chiliza, go babu Duma, go baba uBhengu, maningi amadoda kaNkulunkulu. Yabona, even women who mightily used by God. Yabona, and lot of people were mightily used by God. Obabu NJ Stall. Yabona, obabu Msiza. Obabu Gumbi. Baningi abantu whom God has used. It's a point of reference to us as a generation. Yabona? And the generation after us. But now the problem, the generation after us, iqhubulwazi olungekho lingalifundanga kubantu abadala. And they go with an information challenger even abantu abadala because bacabanga ukuthi abantu abadala they were ignorant, they were not studied like them. Yeah, they were not learned like them. But the truth of the matter ukuthi omunye abuza ukuthi ikholwa liyakhona yini ukuba possessed liyalidinga yini deliverance Sindisiwe. Isindisiwe. Athi ayibona le. Mina I will say yes. Because mina ngiwabonile baningi. Yes. Ikholwa liqambelana manga. Yeah. Kanti why liqamba manga? Ish. Uthini James chapter 4 verse 7. Mhlawumbe mawumfuthi. James chapter 4 verse 7. Uyabona? Yabona into njani? Ngoba asifuna ukuthi siphendule ezinye izinto ngescripture. Yabona? Ukuthi kube lula ukuthi umuntu angathi hayi ukhuluma ingqondo yakhe. Sibuka ukuthi uJames chapter 4 verse 7. Ngakho ke thobelana uNkulunkulu. Thobelana ubani? uNkulunkulu, ya. Kepha nimelane noSathane. Nimelane noSathane. Khona uyakunibalekela. Khona uyakunibalekela. In English it says humble yourself before God, angithi? And resist the devil, and the devil will what? Flee. Will flee. So you resist. You can't give the devil an opportunity. Yabona? You can't give the devil an opportunity after that. Umusathane seke qala ukusebenza nga. Asiye nje practical endlini kaNkulunkulu, yabona? Yes. uNkulunkulu hate division. Yeah. But who caused division in the house of the Lord? Is it the devil or abazalwane? Sometimes abazalwane. Abazalwane. They are causing division. And who lie? Is it the devil or abazalwane? It's abazalwane. Meaning, the tools, that is why the enemy now is taking advantage of the church. Kube ngathi bandla alina mandla.
kanti ibandla linani linamandla. Yabona? So uthola ukuthi ezintweni eziningi, let's say for example uma bethu umzalwane i-deliverance ayikho, umzalwane let's say for example unama multiple partners, iyenzeka leyo nto le abazalwane banama multiple partners, and ngaleso sikhathi leso inherita the spirit of soul ties. Angithi? And leyo nto leyo iyam affecta umntwana kaNkulunkulu because use ilast kulo muntu lo nisiyaxaka. Kunabanye abangasakhoni nokuzicontrola, ispirit self control ayisekho in such a way ukuthi uma kwesifazana angaphisana na over 20. Let me come here. In 2016, I went to minister, or it was 2015 before 16. 2015 I went to minister in Ghana. Laba abanye ngithi bayela bathi bayela uyothwala mawuye Africa uyoshuthi uyothwala. It's because they don't trust ukuthi South Africa kukhona abantu uNkulunkulu angabakhipha baye kumazwe lawa okuthiwa are dangerous in terms of spirituality. Baphume la South Africa, and we've got fathers who have traveled a lot, and each generation yabo never criticize them because they understand the mission. Yabona? La South Africa mawuhambe ukuya kulamazwe la bathi bobuyo collect a certain power because they think ukuthi South Africa umoya ingcwele ola South Africa u different nomoya ingcwele okulamanye amazwe. That is why we are a generation that is correcting also the error kulaba abangaphandle abeza la South Africa kube ngathi ba anointed ukudlula abantu bala eSouth Africa, and kube ngathi aba fathers are not fathers here in South Africa. Here Dlamini, there are gatekeepers which are fathers. We've got fathers who are gatekeepers, and we are proud of them. Or Bishop Musa Sona, we are proud. Or Baningi, I can name them. Yes. So I got an opportunity to minister in Ghana. Ngiyakhumbula futhi 2015. Yes, 2015. Kakade ngifuna ukwenza inkonzo yami yokuqala lapha eJoburg. Manje ngiyokumema ngezwe ukuthi weGhana. It was my second time now going to Ghana. So I was invited in one of kunenye indawo bayibiza it's a Volta region. I was ministering there. I ministered go Accra, go indawo eningi, yabona, go Teshi, go Unungwa, indawo eningi in Ghana. Yabona, go is Ning, I can name them. But I was specifically I want to talk about this one. Where I got an opportunity to minister a Volta region, and I did not know imoya yase Volta region. Nalaba bangimemile abangitshelanga ukuthi ngale ziyabuya ziyakhala ngale. So babe test ukuthi how anointed I am. That's as why a South African. Yes. Into that I find out, because when you have got a discernment spirit, also when you are prayerful, you are praying, you are living correctly as well. Because loko kuyakulekelela futhi, you are living correctly. Into eyenzeka, when I was praying, I started to fight with certain spirit, but I did not understand ukuthi impengaka engilwa in the dream. What is happening? Yes. Gandhi, it was a preparation. Yalaksa sengiyakhona. It was a preparation yalaksasa engyo engager khona. So when I arrived, okay, we went kunomkhumbo omkhulu ababiza iferry ngale. Ulayisha imoto, ulayisha ama-truck and everything, udlulisela to the other side because there was a construction. Yes. We arrived immediately when we reached the other side. Washaqa inwele. And I could feel ukuthi in the area manje there are certain spirit. And I knew ukuthi okay la uNkulunkulu khona into uNkulunkulu azoyenza. You see, we arrived there. Uma sifika khona
there was an early service Okay. yango 8:00 umuntu Bishop Ambizu Ted I ministered laphayana and I did not understood why Moyingcwele give me a message ukuthi why prostitution in the land. Sure. Yabona, I was ministering about that topic ukuthi why prostitution in the land. Kanti uMoyingcwele unginikeza there is a target here. I'm the target. Uthunyelwa intombazane la. The lady is sleeping over 20 something men a day. At least. The lady, she's possessed in such a way that she sleep over 20 something men a day, if not 40. So when after ministration, Tinaga ngithi siyinzalo yetende. Yeah. Lo mlilo wetende lo yana siyawudedela noma Wasematendeni, ya wasematendeni sidedela umlilo. So after lokho kuvuke kimi ukuthi hayi awudedela umlilo la. Hayi ngempela we prayed. Manifesta laba abantu manifesta with this girl as well. Sure. And what caught my attention to this girl specifically amandla ayedudula ngawo omama babethi bambamba. Sure. Wayebathathe baphonsele bawelele. So uma mangibona kanti hayi unamandla ngibuka lamandla lawa angaka alentombazane ithatha bomama and la mama phela base mabomama bangalise Africa phela ba amapopoto bakhulu ya bapopota bathe ukuthi. So this lady kanti asayiniwe utsheli ukuthi kunomuntu wase let me tell you something I kingdom of darkness is aware of us. Sure. It's aware of us. Ish. It's aware of ministers. Sure. That are living carelessly and that are living right as well. They are aware where I'm here today. Yeah. That is why even the person or by Satanist, where's la studio, they are aware where he goes and everything. They are so active more than Neslalaya. We call ourselves watchmen, but we are not watching. Yabon? So guyo lo nto le ukuthi bese ngicela amadoda ngithi hayi no amadoda kube yiwo azobamba le ntombazane le. Pray for other people ngathi ngizodila nayo le ekugcineni. Dlamini intombi ayingafakanga lutho ngaphansi. What came into my spirit, because I've been experienced, I know now, when you do a service like that, now you grow as well. uNkulunkulu akusize as well in terms of discipline, yabona. So I knew ukuthi this lady njengoba engaqokanga isitha sifuna ukuphonsa ispirit se arrow of lust, because arrow they can throw also an arrow of lust emntwini omzalwane mhlawumbe uthi uyothandazela ungabizelwanga leyo nkomo uyozwa ukukhukhumala imicrophone. So one thing eyafika kimi ukuthi ngithandazele lamadoda engiwabiza ngoba wavele wathi ngabona ukuthi amadoda azongena inkingeni la ngawathandazela amadoda ngathi anibonanga lutho. I pray nina nizoba lokhu kulokho engikwenzayo, not what the enemy is trying to do kini. And let me tell you, Dlamini, we delivered that lady on the day by the power of the Holy Spirit. And when the lady was after the deliverance, then now sesihleli phansi naye sesiyambuza ke nomunye one of the prophet ukuthi what was happening, why were you here in the service, kwenzakalani? Uyasho ukuthi I know they've already told us ukuthi kunomuntu wase South Africa but identify this man is prayerful, this man is like this and this and this. He came here to win also souls, so we need to distract and disrupt whatever they are inside. And mina in the area ngiyaye emasontweni and I sleep with pastors and abenzi lutho ngabakhomba baningi sengilale nabo.
So mina I'm not interested ukuthi khomba how many pastors, but mina what I was interested ukukhuleka kwentombazana kwenzela ukuthi mission yokudestroy the man of God, because one of the most important things esingabantwana bakaNkulunkulu, we need to protect and save one another, not to criticize one another. Into eshaye ekakhulukazi ezikhathini zamanje ukuthi when anyone does a mistake, mhlambe let's say ephuma endleleni okanye yenza mistake, thina singabantwana bankulu ithini esithatha amatshe siphonse instead of helping rescuing that person. And thina we need, iBhayibheli lithi thina sinamandla masi thwalisa laba banjani ababuthakathaka. uNkulunkulu bekazi ukuthi khona abantu ababuthakathaka, and thina we need to intercede for those people to snatch them from all those powers. Yabona? So the lady was delivered on that day. I find out on the day ukuthi the lady had one full womb and a half womb. The marine kingdom is there, but the marine kingdom exists. And it has destroyed many people, also many Christians who think kuti Satanist ayeko. And it's there. And our children at school. Yabona? Mina my passion kakhulu. You see, now I'm a pastor. Yes. I go to school because I lose nothing. It's a service. Why I'm going to school is to help our children to rise. Kunabantwana buki rate yabantwana bathwasayo right now. Umntwana athwasa na 12. Umntwana athwasa na 10. Kodwa uyongena kuphi ekuthwaseni umntwana omncane, a young child useyayeka ufunda isikole, udisturb manje kuyifundo useya kuphi useya consult manje sekuye osewenza inkonzo yokukonsult. Siyabizwa la ezikolweni la, there are a lot of things that are happening also in schools. Yabona? There are a lot of things that are happening in schools. Yabona? La ezikolweni uyathola lapho ukuthi abantwana manje abanye, for example 2 years back we were called in one of the school in Meadowlands. I won't mention the name. In this school, children babenza begqoka amabhayi be-intimidate laba abanye abangasona izangoma, beba intimidate ukuthi bazofaila bazokwenza kanje. We needed to intervene on that one. Yabona? We needed to intervene. And how do we intervene without praying in the assembly? Because it starts in the assembly where you need to avail yourself. That's when deliverance is needed as well. Deliverance is a necessity. Ngibhlungu ngoba even some who are called men of God, they need deliverance. Why kunama scandals angaka of pastors sleeping with girls? And you see, even some of the people who are not disciplined enough, kulabo one-on-one wabo, ilabo khona belala nengane, and you ask yourself, what kind of a man of God to sleep with a child? A lady is desperate for being delivered. Awazi ukuthi lo mntwana lo, number one, kunabazalwana abaphupha bedla. But they will criticize the deliverance. But mawuphupudla usukudla ngempela, ufunzwa ukudla, sometimes unokufundwa ukudla inyama yezilwane, sometimes ubunye inyama yedumbu. You can ask devil worshippers, those who used to be devil worshippers previously. You said the guy who used to, you can ask him. He will tell you that because Baba phones. Uma uphuza uphuza cold drink kanti uphuzisa igazi or amanzi edumbu. These things are there. Umzalwane kunotikoloshi ejardini, uhlusha utikoloshi ulala naye wenza zonke izinto uyamkhumula akanamandla okulokhunja. Then thina bese sithini thina ayike deliverance.
But Baba, how do you maintain this gift? Because uNkulunkulu uyakusebenzisa isithombe nje nalapha kumbukelo wamekhaya ekuthenini ukuthi I've seen a couple of your videos, actually many of your videos, praying for people. Ngiyakhumbula nje ukwakhulekela umunye umfana kade engakwazi ukuhamba udlala ibhola. Yeah. Like how do you maintain that gift of deliverance ekuthenini ukuthi noma uNkulunkulu ekuphile yona kodwa nje ilokhu ime njalo? Study the word, prayer, and fasting. Living a pure life. Living a pure life, you need to be disciplined. Yeah. Uyabona ungabi humanizer and think you will be effective with deliverance. Ish. You are lying. You uzoba isandla sokusetshenziswa to plant ilast ebantwini abaningi. That is why sometimes the ministers uthi mabethi bathandazela abantu umuntu avela athola ilast because the wrong minister was laying hands upon that person. But umoya mhlawumbe uzothi ngizokwazi kanjani ukuthi umuntu right who can pray for me, I'm in need of help. That is why lento yokuzula uma unganakhaya lento yokuzula i dangerous. Leyo ukuthi uzwile ukuthi uChipamba ungale nawe nangu uChipamba uyagijima without discerning spirit, without even consulting in the house to say hey yazi kunenkonzo nje wena kubayakwazi kabantu wena you won't call a person who's occultic umbizelela. Because also we are praying for you. Part of praying for you, we know ukuthi mawube I ministry yakho le izoba in danger. Remember we called the last time. Yeah, I remember. Yeah. And then it's through the Holy Spirit. The more ingcwele may reveal certain things ukuthi hey khulekela udlamini, and then I ask why fanele ngikhulekela udlamini kwenzakalani, and moya ingcwele will tell me ukuthi no naba ugobela bafuna ukinfiltrate ilokhu nje, and then I call you confirm ukuthi hey imali vele is happening. It was happening. That still means ukuthi uNkulunkulu part of enye into ye deliverance strong also in discernment spirit. Yeah. Even noma ngabe kwenzakalani, you see all those things eziningi umoya ingcwele lezo zibalaya abafana bebhola belokhu njalo you see leyo mayingihlekisa ke nasi story ngixoxela so. Yes. For this boy came on the first Sunday was on wheelchair. I've seen previously God healing people kulethwa abantu babekwe pants belethwa ngabama bambambe ngengubo bambeke lapha, seeing those healing. But on that day when this boy came, I've seen also people rising from wheelchairs and everything. Because previous in 2014 I was doing that time in Konzo healing deliverance, bengibiza a miracle and deliverance service. Okay. Every Friday, end of the month, I will do those services. We'll see God working wonders in Meadowlands. Sure. We'll see literal abantu abangaboni bebona. We'll see abantu abukuvala ibeletho uNkulunkulu aqaqe ibeletho, abantu abangakhulumi bekhuluma, abantu abapossessed babe delivered. There's a young lady at that time when we were kunale story lesesase, I'll come back to this one. Kunale story lesesase George Course. Okay. Yeah, abantwana babulala omunye umntwana. Those girls were satanists. Yes. Yeah, at that time it was around 2014. 2014. I did a crusade hostel. Sure. Because anginqeni mina ungena in danger zone ukuthi kuse hostela abantu labayana abakithi futhi laba abantu labana bayamdinga uJesu napho. Yeah. I did it hostela phakathi ngayifaka. Ngiremember umunye umfundisi engibuza athi phakathi hostela uthi sikusupport kanje ngathi nizongisupporta ngoba sihamba noJesu nzozo. Ayikho into ezokwenzala, sizoshumayela nje uJesu futhi lo sindisayo. On that time these two girls came to the service.
When they arrive in the service, kushumayela omunye umvangeli. Okay. Mina ngihleli phansi. Ashumayela powerful umvangeli, ashumayela umvangeli. After lokho bese abize altar call, ungasukumi umuntu. You know, ama-Satanists, they can manipulate the service if you are not prayerful. Ungasukumi umuntu. Hayi, kube nalento kimi ukuthi hayi no, akwazi. Ngisukuma. Mangisukuma, ngibize altar call. Ku-respond. Ku-respond. Group of people. And now in the midst of this group of people, uNkulunkulu mina wanginikeza ke lokubona. Mangabona ngibabiza ama custom ukuthi onali customer nalelinye bazokhululeka ke namhlanje. Kuba naleyo nto lokuthi bazokhululeka. Ngavele in the midst of them ngathi wena nawe ni remain after I've prayed for these people. We pray for with those ones. We've got videos, we've got photos of whatever that I'm talking about because we're taking videos. Yeah. Le nto leyo ukuthi uphikiswana ayikho le nto le. We don't speak uthina we present the gospel of power. Yeah. Ivangeli lika Christ ivangeli lamandla. Ivangeli lamandla and to demonstrate the power of God. The power is the kingdom. You see, when kingdom versus another kingdom, kuya ngokuthi asikwazi ukuthi when power meets another power, the lesser power should bow. Kanti moya bese thina siyayideny power ukuthi ayikho. So this girl came. Babe thunyele strategically ukuthi hayi hambani lapha yana eDobsonville Hostela ngizothola umuntu osona niyo destroy yena. Kanti hayi ababuzanga elangeni at that time. We conducted praying for one of the lady when we were praying for, it was a daughter of a bishop. That I never knew ukuthi this bishop ngangicula naye choral music dala ezayon yabona. So now we pray for this they manifested. I remember kulento yabazalwana ngithi yazabazalwana baba excited. Yes. Makuthandazela umuntu to fire. Yes. In the name of Jesus, fire. Wonke umuntu fire. Fire. Ngithi la isikhathi ngisakuthulisa abazalwane ukuthi abazalwane main ngoba phakathi kwabanye abazalwane laba bizo fire baphile right. We need to be honest. So I mean when we conduct deliverance we need order. Into ne disorder yenza ukuthi kube ne confusion. So now in the midst of ngisathulisa le Dlamini this land engitshela yona abazalwane who were there abaningi they will tell you. Lengane yathatha isitulo yasponsor. That's when I saw ukuthi don't neglect kwi service ukuthi in the midst of a service angels are there. Lesitulo sasiyongishaya ngiwe phansi. But isitulo sashaya isandla sawa. But the power sashaya safela ngakwazi sabhampa la esandleni sawo phansi. After that I attended to this girl. There was no way ukuthi isandla mangithi sishayela kulelo kunje singashayela singadluli. But that's when I knew ukuthi every time I know ukuthi in the service there are ministering angels. You can't do this service with one. They are. And the power of the Holy Spirit is there. We pray for this lady. She confessed a lot of things. Ukuthi yena assignment yakhe ubefuneka bulala umama wakhe achitha ibandla lika babakhe bese ayabulala nobabakhe. And then uma this lady nomunye kwakwambatha wayekhona lapho. Okay. And then this lady uma sesithi kuye ke kukuphi ekhaya asho ukuthi hayi abanye abazalwane bayazi ukuthi uhlala kuphi. Sithumele ukuthi thina ke siyacela ukuthi nithola abazali bakhe because it's advisable ukuthi uma kwenzeka into ezinje
naloko kokurecorda kuyasiza futhi ukwenzela ukuthi uzibackup as umuntu kaNkulunkulu abaye ke ekhaya ba report ngakusasa kwezubaba evutha be ubaba efuna ukubona lo obize umntanakhe ngedevil worshipper ukuthi ngifuna ukumbona ngifuna ukumbona so maye qhamuka wahlangabezana nonkosikazi unkosikazi wamtshela wathi one awukwazi ufike la bese uyademand ukuthi uyobona umfundisi umfuna la usohamba negroup yamadoda uthi umfuna umbona la manje umfundisi usenza izinto ezinye then after mayeseqedile on the service sekuphele yonke service uzozakaza ukuattend and the pride of that man after my wife eqeda ukukhuluma I was going to minister on that day waphuma uyohlala eMontweni after ministration weza ukuthi sekuqediwe wayeza wangena esezohlala phakathi ezobona lo mfundisi lo mangithi kanti ngiyamaza ngithi awusifisa uwe lona awulo angizwe ukuthi uyavutha impela uzongifunda athi ndaba ezitha manje lana manje sekwenzeke liphutha ngoba umntanami sebizwe ngedevil worship mina ngithi no ngekho biza umntanakho ngedevil worship umntanakho they are the group of people who use lapha yana elokhunjeni kulesa sikolo lesi EGK bazowazi ukuthi baba iphathi yalabantwana babulawa lapha yana so she confessed all that so information yonke it's on the video into ezokusiza nawe futhi impilo yakhe in danger nonkosikazi wakho and ungakuthathi kancane athi wangeke kwenzeke lokho ilento eshiwo abazalwane manje ayikho lento yesatanism angeke awumntwana nje udisturbekile emqondweni listen what happened amdlalela ngamusa kule khunja beqala makuzobizwa altar call sayibeka lapha ivideo after lokho seke deliver umntwana ukuthi kwenzakaleni then nangu umntwana ephonsa isitulo nangu umntwana econfess nangu umntwana esho ukuthi assignment uzobulala yena noma no mama yabona enelamini ukube lo mfo akazange abe nepride ngabe usaphila namhlanje but ipride yambulala lo bishop in such a way ukuthi he's no more and the wife is no more exactly the young lady ayisho ukuthi uzo destroyer lo wayenza le nto le wayenza assignment and wayicomplete labantwana mabe ku kingdom of darkness bayanikezwa ama assignment we've got a lot of girls who used to be devil worshippers now they are free they are children of God they are worshiping uNkulunkulu spirit filled and everything into ebalekile ukuthi umuntu ukhulekile and we've got abantwana bakaNkulunkulu who are bound abanye balala nezinto abangazazi ebusuku and how do you humiliate a person ukuthi ayikho lento lena uyacabanga kodwa umuntu uyezwa fine physically kunento ehlisa umamhlongo phansi bezilala naye umntwana kaNkulunkulu uyathandaza lo muntu yabona athi fire but akana capacity to deliver herself unida bani a minister that will perform okanye do a service of deliverance yes. Yabona abanye ukuthola ukuthi bavaliwe okanye abanye kunama patterns asekhaya omunye uyasho ukuthi what about ngoba uso receive iBhayibheli lithi ngoba nasi scripture basikhothaya kakhulu if a man is in Christ Jesus is a new creature the old is past and the new has begun siyavuma the old is past the new has begun salvation it's about receiving the forgiveness of sins but now after salvation akusho ukuthi angeke uhlangabezana nezinto kuphoxa isikhathi nje indaba yala ekhaya yabona besazongisafisa ukuthi siyithinde lento more into details but nje baba ngiyathanda ukuthi mhlambe just for today ngoba abazalwane ngiyathanda ukuthi bayiqondisise kahle the ministry of deliverance and nokuthi nje isebenza kanjani because abanye
baningi mina baningi abazali bangithintayo akuthinta umuntu esho ukuthi ubone ukuthi lento lo muntu ayikhuluma la kuwe it's spiritual more than lento acabanga ukuthi ingaba yiyo bona ukuthi lo muntu lo udinga deliverance. So ngiyakuthanda ukuthi abazalwane ngathi bangayi understand the teaching about deliverance and then bese kuyiwa ke to the service of deliverance ukuze bazi ukuthi makiwa khona kiwa entweni enjani. But nje mhlawumbe baba sizoyiqhubeza maybe just for today ngiyacela ukuthi mhlawumbe sibambe la mhlawumbe baba badinga ukuxhumana nawe nokuthi mhlawumbe ngakuthola but before that nje baba your last words and then ngoba fisa ukuxhumana nawe ukuthi bakuthola kanjani. Yeah angibonge Siba. Into ebalekile na ke ngizokusho. Yes. The more the church is sleeping the devil is advancing. Yeah, and abantwana bethu become the victim. Yeah. Ikakhulukazi beba victim ye Illuminati of it is real now. Yeah. Now there's a app now. Just I forgot igama layo but ihamba nabo AI kanjalo. Okay. I app yakhona my downloadile this app umntwana. Iyakhona ucommunicate naye. Imtshela ukuthi and it's a spiritual thing. Umtshela ukuthi hayi umama ulele ngifuna ukukhuluma nawe umama elele nabazali bakho belele. Yenzeka le nto le there are incident that we attended to. Kwenye izikolo ezikuma suburb khona manje yabona. So the app is real and abazali now they are asking for their children to be prayed for. So those things are there. It's more advancing in introducing more things thina singabantwana bakaNkulunkulu we are not aware and ama victim amakhulu abantwana bethu. So ongathi uyasithola Available gift kancane uzazwala umfundisi ama contacts akhe. Okay. Ongathi uyasithola ungasithola la ku 083 773 8544. Okay. But mawube mhlawumbe say for example kwesinye isikhathi le ibusy kune number le sisebenzayo for isontweni ethi 073 Okay. 344 4436. Ilapha bangakhona ukusixhumana khona when we are around in Soweto siyatholakala eMidlands ezone 6. Yeah. You can contact us uxhumane nathi kanjalo mawuya ku Facebook Pastor M Mbatha, that's when you can also join us or join our page Faith Temple of Fire Center. That's when you can follow us as well. Kuningi ke lokho ama video nje obusho bangabona abazalwane ukuthi in South Africa not only we are infiltrated by foreign powers and foreign who are doing gimmicks here in South Africa. There are genuine miracles. There are genuine deliverance. Genuine miracles where God is doing upon people's life. Thank you so much. Wow, siyabonga kakhulu baba, siyabonga kakhulu. Bazalwane siyabonga kakhulu lapha emakhaya. Ngiyacela usibambe la for today sisazoyiqhubeza le subject kanye naye umfundisi egameni lika Jesu. Siyabonga kakhulu bazalwane. Ngiyacela ukuthi ngomhla ka30 sibone lapha eKagiso 30 Kagiso Drive and Big Street lapha ngaseLusham Hostel mhla ka30 starting from 10 yale. So uNkulunkulu anibusise ke sibonane kwi episode elandelayo. God bless you.